Lalelani we guys, yabona mina ungangidelela ngakho konke kodwa nje ungabe ucabanga ukuthi uzongidelela ngeminyaka, usuke udlala ngesikhathi sakho. Yabona nje mina I embrace and I enjoy iminyaka engikuyona, ngiyaku-enjoya ukukhula. Every year I celebrate my birthday, I celebrate my new age because mina ngashonelwa abazali ngimncane, ngimncane ngeminyaka, ngimncane nangomzimba. So nje ukukhula kuyinto eyisibusiso kumina. Mungabe wena ucabanga ukuthi mhlampe uzodelela ngokuthi angazi ngineminyaka emingaka, angazi ngimdala. Ngiyaku-enjoya lokho. Isn't that supposed to be the plan? Angithi phela that's the plan, ukuthi siphile for as long as we can, ukuthi sikhule, ukuthi sibone the following age esiya kuyona. So nje awuzame okunye uma ngabe ucabanga ukuthi mhlampe umuntu umdelela ngeminyaka. Ngoba nawe koba isibusiso ukuthi ufike kuleyo minyaka. Akuyena wonke umuntu ofikayo kule minyaka engikuyona njengamanje. So nje mina I really embrace even abazali bami. I can't wait ukuthi ngibabone on the other side. Well, I can wait, but I can wait mhlampe another 50 years kanje. Kodwa mhla ngibabona, 'cause they both bangishiye emhlabeni bemncane kunale age mina esengikuyona manje. So kuyimanje ngimdala kunabo. So ngisho ngifike ezulwini ngiyofike ngibabuze ukuthi, "Hawu, nina aniyiwashile ngani izitsha?" Ngoba phela kube sekuyimina engimdala, kube kuyimina engibathethisayo. So nje it's a blessing ukuphila, especially ukuphila udlule iminyaka eyaphilwa abazali bakho. Kuyi-blessing nje guys ukuphila. So zamani ezinye izinto noma nisibuze thina esikwazi ukudelela ukuthi uma ungabe umuntu efuna ukukudelela ngathini, ngoba le nto yokuthi nizame ukudelela, nidelele ngey'nto ey'wrong, hayi, umbhedo loyo. Anosibuza, sonitshela thina izinto eningasidelela ngazo. I-age nje is a blessing. Fanele ngabe niyathandaza ukuthi uNkulunkulu angigcine nami ngifike kule minyaka. Nisibuze nokuthi yini eningazenza neningayi-avoid-a ukuze nikwazi ukuba nama-chances okufika kule minyaka esikuyona, ngoba thina kade sasibona. So nje I love the age engikuyona. I celebrate it, I embrace it, I enjoy it. Ngike ngizwe no ngikushiya ngonyaka owodwa sekuthi nje umama Thenjiwe, ngithi mina, "We bhatata we." Ngisho singasho isithombe, abantu bazothi, "Hawu Thenjiwe, awushongo yini ukuthi uma wakho washona? Nangu nje usushuthe naye, noma mhlawumbe umamkhulu wakho lona." So nje I love my age, I embrace my age and I pray for each and every one of you ukuthi nani nibe nalenhlanhla yokuthi uNkulunkulu anigcine nifike kule age, futhi anigcine for another 50 years njengoba nami esazongigcina. Inkosi nibusise.